Toxic baby. Yayawe ubusuku nemini ngizabalasa abanye bethi ngiyagabalasa ayangikhona ukuhluleka manje cause Monday to Friday ngihlala ngishisa ngisejokweni kodwa bangidlela emoneni yeka umuntu umuntu angeke uzumjikele Madoda indoda isaqhamukade sibili la. Hayi kodwa mhlawumbe isendleleni manje mhlawumbe iyeza. Hayi, ubona mekhamba. Hayi. Sobona ngawo madoda. Ngiyathemba ukuthi iyona le ndoda ekhona. Hey, lapho. Ngiyathemba ukuthi ngixakekile ukuthi ngani ngimbiza ngokuphuthuma nje. Kodwa kunombiko la ngifuna ukumdlulisa kumina. Yesizwe. Abaningi bayazi ukuthi ngihamba kanjani la endaweni. Manje sengibuyile and ukubuya kwami kunabantu abanesandla ekufeni kwabazali bami. Bonke labo bantu labo ngifuna sibaqonde. Siyakuzwa ndoda. Ya, yilokho nje. Ngizobonga futhi lanaphi ingane. Okwamanje ngisabacela kodwa ukhona esengimtholile. Kwangingeke ukuthi wayesebenza yedwa. Ukhona asebenza Awuzame ucacile. Hhayi. Futhi siyothintana ngalo suku. Hayi, sizozwa ngawo masiphatha. Ubala loyo. Eh asithandi indaba lezi ngane. Awukahlona ngey'ngane ey'thanda iy'ndaba. Yazi phela la izolo mfethu ngibone enye intombi. Manje into eyinkinga futhi ngiyifice ikhala. Manje ukukhala kwayo akunginikezanga nami ukuthula. Mfethu nakho-ke nawe namantombazane awungiyeke amantombazane baba yazi ukuthini awungiyeke ngamantombazane. Ayo-ke le nto yakho usuqalile-ke. Yazi ukuthini asambe sobona isithembu. Alright. Madoda akithi ngiyabonga ukuthi nifike nizongibona. Kahle kahle into enginibizele yona la ukuthi nginazise ukuthi lo mfana wakaMthetho usebuyile la endaweni. Njengoba nazi nani ukuthi ukuhamba kwakhe kwaba yithini. So ngifuna ukuthi niyibheke madoda. Ngifuna ukuthi niyibheke. And okuwesi ubhizi ulandelana nosisi wami. Angiyazi inhloso yakhe ukuthi uhloseni. Mhlawumpe ufuna indlela elula yokuthi angithole. So into engiyenzile mina ngihambile ngayotshela uMageba ukuthi le ndoda isibuyile, wanginika nalo ithuluzi. Ngahamba ngayofaka kuqala ukuthi ahlukane nodadewethu. So ngalokho useyazi ukuthi impi yakho nani ngidinga ukuthi-ke ngibe ready noma yini. Noma into engenzeka kusuka manje ngachitheka ngisho igazi. Ngachitheka ngisho igazi. Uyamazi ukuthi eshayelwa abazali ukuthi yenza noma yini ushaye ibhebhe. So madoda ngidinga ukuthi ngibuye. Ngidinga ukuthi nibe strong. Yayibona. Manje sisebenza kanjani iy'khali esinjenga? Ya, okweyikhali khona kuyinkinga, kuyinkinga okweyikhali. Ngoba nalesi ngiphufe ngendlela sona. Kodwa-ke ke sokwenza intando manje sithatha kanjani. Ya, ya. Indoda nje ingahloma lezi ikhaya lezi ey'cibayo. Ngineqhinga nayo. Lithini iqhinga lakho? Awuze hayi, sobe silixoxa. Silixoxa. Ngelinye ilanga kodwa khona khululeka. Into kanje bengilindele mina. Vele nje uhleli nje. Nowazini bafethu angingamoshi isikhathi. Mina ziningi izinto okumele ngizenze. Ake ngiphuthume ngapha. Ngishiye madoda. Hayi bo mfethu madoda. Umuntu osezofa. Benenkinga nje la madoda. Asinazo ikhalo kuqala lo muntu ufuna usise empini. Ngithini mina? Tshelile nje ukuthi nginecebo, khululeka. Ah, kodwa ayikho into ezosivimba madoda. Manje empini akiyo empini. Hayi ayikhali. Hayi hayi. Anisho, yini le nenza amasevutha? Shuthi nemesese yalabafana. Iy'ndaba zabantu abadala kuzona ezenu. Phumani ey'ndabeni zethu. Phumani. Hambani. Phumani. Ayi cha, zele siphaphela lezi ngane. Ayizijwayela ngafana. Sekumele siyishinte nje. Siyithinte nje. Sisancane sasazi. Siyikhombise. Siyintanga yazo. Ayizijwayela ngapha ngiyazwa. Ha. Zayideserve induku. Kabi, kabi nje. Yona futhi lesi landa. Yabo le ebingapha. Hayi shem yona ngizoyinika nje kanye. Omamgobhozi. Bathatha indawo zabantu, bahlube izabo. Awe, dadewethu. Hawu, yini kwenze njani? Ngena la ekhaya. Isibhamu. Hayi. Ngiyaphuthuma. Khona la kufanele ngiye khona. Hey. Eish. Nazi ngibabona abafana uthi wothemba ngapha. Sibabonele ngasemagastro wakhuzayo. Oh, okay. Yaphinde yahlangana-ke futhi inkosazana. Yebo, ibonene bhuti. Hhayi, ngiyathemba namhlanje ukuthi isona sikhathi esiraydi ukuthi mina nawe sihlale sikhulume. Yebo, noma ngijahile kodwa ngingazama ukunika emihlanu imizuzu. Kahle kahle anginawo amaningi nkosazana, kodwa namhlanje bengifuna ukugonyuluka nje ngikutshele ngemizwa yami nawe. Hawu bhuti, ufana nokungibona nje usunemizwa yami. Inhliziyo ayiphakela sisi wami. Nami hhayi akumina engiyizele kuwena, inhliziyo engithumile.